Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukubingelela ubuholi bonke. Ngibingelele abomama baholi nabomama bethu. Bese ngibingelela ibandla lonke. Bese ngibingelela wena baba nawe mama ngenkonzo yokwehla. Ngibingelele i-leadership eyi-youth yabantu abasha ngegama likaJesu Kristu. Amen. Bazalwane omi phakathi kwenu igama lakhe uNelsiwe Isibongo owakwaNkosi owaziwa ngocode 10 yase-RMM la ekhaya. Engizokwenza bazalwane ngokubekwa kwami ngiku social desk. So uma bazalwane uku social desk kahle kahle usuke usudila nabazalwane bonke ngeindlela ezahlukahlukene okuyona akuyona indlela elula abazalwane ngoba abazalwane bahlukahlukene kwabona, then wena kumele ukuthi uadjust to isimo sabo. So indlela engizokhuluma ngayo bazalwane ngizochazela abazalwane umehluko phakathi kwe-mental health ne-health. Amen bazalwane. Esikunothisa kakhulu bazalwane, abazalwane bayabhekana nezimo uthola ukuthi akuseseyibo kodwa isimo semiqondo yabo seyishintshile. Kodwa ngoba bangazi bese babona ukuthi everything it's normal nanoma sekungekho normal. Bazalwane kunomehluko ku mental health ne mental illness noma i-mental disorder then ne health. Masikhuluma nge-health bazalwane ngicela ukuqala ngichaze lokho bazalwane. Ngiphiwe leli thuba ngoba ngiku social desk ukuthi ngizocacisela abazalwane ukubaluleka kwengqondo zabo. Asisho bazalwane ukuthi anikho right emakhanda. Cha. Sisho ukuthi uma ngizokhuluma ama symptoms zibheke ukuthi yonke into i-right na. Abazalwane. Then sikhuluma nge-health. Uma sikhuluma nge-health sisuke sikhuluma nge-physical health, how our bodies function. Physically ngi-right ngiyaphila. Uma ngingaphili ngisuke ngiphuza medication. Abanye kube chronic, abanye kube lokuthi mhlambe umzimba wami ubuthakathaka. Then bese ke umuntu angaphili. Kodwa mase kaphuze leyo medication bese umuntu ayaphila aba right. Health should ukuthi health wise ngi right. Ane bazalwane siyadlula ke size upstairs bazalwane. Mental health. What is mental health? Mental health is how our minds, thoughts, feelings, emotions behave. Mental health. How our minds, thoughts, feelings behave. Mental health is a state of mental well-being that enables people to cope with their stresses of life, realize their abilities, learn well and work well, and contribute in their community. Bazalwane, uma sikhuluma nge-mental health, I always say, wonke umuntu ola I always say, wonke umuntu ola unayo i-mental illness.
kodwa umehluko ukuthi siyakwazi ukuyinakekela ngoba siyakhopha nayo. Bazalwane, uma ngathi siyabheka sonke la, ngibuze ngamunye akekho ozothi mina anginaso istress ngaphandle kwabantwana abancane. Kodwa bazalwane, siyakhona ukukhopha ngaleso stress. Kungaba istress sokuthi awusebenzi, kungaba istress sokuthi awunamali, kungaba istress sezimo obhekana nazo ekhaya. Kodwa umuntu une stress abhekana naso. The fact yokuthi uyaphila ngaleso stress, then kushuthi kuthi kahle mentally you are healthy. Siyakwazi ukuphila ngaleso stress, then mentally we are healthy. Then ubona ngani ukuthi mentally uhealthy? Uyakwazi ke enkonzweni yokhonza. Uma sesikubambe kahle bazalwane nesonto usalifuna. Uyakwazi ukuthi ubekezelele izimo obhekana nazo. Uma sesikubambe kahle ukhipha nalegama lelibonge ecabanga ukuthi uzolikhipha. So in short, there's no mental health without health. Sisesonke bazalwane. Amen. Signs of good mental health. Signs of good mental health. Cope with the normal stress of life. Uma ngikhuluma nge-normal stress of life, askisi bazalwane. Ngisuke, amen bazalwane, amen. Uma ngikhuluma nge-normal stress of life, ngikhuluma ngale stress lesi ohlangabezana naso emsebenzini, but uyakwazi ukuthi usebenze ubhekane naso. Then you cope. Ngikhuluma ngestress ohlangabezana naso esikolweni, ama-exams sewakushaya akenzani, but uthi ngizofunda and ngizophasa, na noma ngabe kwenzakalani ngizodlula la. Normal stress of life. Learn and work productively. Yabona le team bazanjoba ihleli la. Bekungelula bekukhona ukudonsisana kodwa ekugcineni sifundisene something. Sifunde okunye nokunye komunye, and now umsebenzi nawo ufezekile. So le stress esibhekane naso besikhonile ukuthi mentally sikwazi ukukhopha ngaso. Meaning ukuthi kahle mentally besi healthy, besidinga nje ukuthi sidonsisane sidlule kuso, then bese kuyaphela. Use your talents and abilities. The more uzenkonzweni galela usiculela. Shukuthi kahle uyalisebenzisa italente lakho. Iphiwo esizenzayo emisebenzini ehlukahlukene noma emakhaya, it's sign of good mental health, because uyacabanga ukuthi kukhona into right ekumele ngiyenze ezophilisa omunye umuntu, hayi mina ngedwa. Contribute in the community. Kodwa siyenzile ke namhlanje. Ukusuka uyobona ukuthi omunye umuntu uphila kanjani. Bazalwane thina sihlezi sikhala. Uyazi ukuthi mawuzoya kwezinye indawo kula uzobona khona ukuthi kahle we are blessed. Ukhala njengoba siyakhala. So contributing in the community akusho ukuthi kumele uzunikele ngemali noma uzunikele ngizothini bazalwane, ithi ngithi imali, because ukudla kubalulekile bazalwane. Kunabantu othi mawumbheka mawungamnikeza isinkwa ujabuliswa yileso sinkwa leso. So the more you contribute in the community, it shows ukuthi mentally uyacabanga ukuthi akusiyimi ngedwa
engidinga ukuthi ngiphile kodwa nabanye bayadinga ukuthi baphile then kumele ngibacabangele ukuthi makafane nami lowo muntu loyo. Signs of good mental health. Nakho signs of bad mental health. Personal changes. Niyamazi code 10 ukuthi umuntu obhayi othanda abantu othanda ukuhleka. Then uma ucode 10 sekaqala amayedwa lapha ekhoneni angasahleki angasakhulumi namuntu then ifuna uzibuza ukuthi what's wrong. Should kuthi kahle kahle sekukhona okungasahambi kahle kuyi. Then the more wena uzichange uzibona nawe ubu umuntu all right but esikhale nje soyathetha hayi wena manje kanti yini kwenzakalani then ikhona inkinga bazalwane. Emotional changes. Namhlanje uyahleka kumele sibe nawe. Kusasa ukwatile kumele si understand. Khona inkinga bazalwane. Ikhona inkinga nina ngayithatha ngokuthi simjwayele vele usovela ugugu Nkosi yami yazi. Namhlanje uyahleka kusasa akekho right. Why sasimjwayele? Kanti bazalwane ugugu akekho so ugugu mentally seyikhona inkinga. Isymptom inkinga anazi ukuthi isymptom. Hlala sithethisa njalo asisazi ke manje makangasithethisanga ke sekajabulile sekumele sijabule naye. Right sisi. Then inkinga bazalwane. Increased isolation. Umuntu ozikhethayo. Asisazi ke noma sesikonile. Asisazi ke noma vele unjalo. But wena njalo uhlala uzikhetha. Hlala uyi1. Right sis I'm right. Asayazi inkinga bazalwane ukuthi yini. Awukuzibuze zihlole mzalwane nawe ukuthi uhamba kanjani. Sudden absence of self-care. Siyazi ukuthi abantwana base river mabagezile kuyacaca. Baba clean ba ayine kuthule kuthi tu. How? Esikhaleni nje sika Ntombela umuntu akasagezi. Inkinga leyo nto bazalwane. Umuntu akasagezi nanoma ngabe bawuzinakekela awusazinakekeli. Awusini. Awuyiboni inkinga. Okay awuke sontweni kuphela nasemsebenzini bekwazi ukuthi kwangena yena kuyazwakala. Kodwa wena ngoba awusaboni inkinga uvuka uyithwale. Uye emsebenzini unjalo awusakhona ukuzinakekela kusho ukuthi awusaboni noburong obukuwe. Kahle kahle wena awusafunction njengathi sonke. Ngiyaxolisa sisile ibalulekile. Ngiyaxolisa ubhudgalela ucule kakhulu. Lesikhathi sithatha ubhudgalela ngicela ukuthi unyiphe sona kancane. Ngiyaqeda bazalwane. Type of mental health issues. Bazalwane, I always say mental disorder noma mental illness, it's just an umbrella. Kuleyo umbrella leyo ngaphansi kune anxiety, bipolar, depression. Bese kuba nalena ekuthiwa schizophrenia. Ngizoyichaza abazalwane schizophrenia. Kube nalena ekuthiwa intellectual disability. Bazalwa intellectual disability ngicela ukuthi ngiyichaze. Intellectual disability yilabantwana esinoma abantu esithi masibabona ezikolweni bafunda ezikolweni zalabantu esithi ba slow. Ngokomthetho akekho umuntu oslow bazalwane. Kodwa kunomuntu one intellectual disability. Ubamba kude kunomunye umntwana.
inkinga yethu abazali bethu abafuni ukumukela umntana mase kabona ukuthi uphinda igrade kayi2 umzali afostela umntana ukuthi baze bamphasise kanti umntana akabizelwanga lokho. That's why kunama LSIN schools, learners with special education, laba abazobanikeza isikhathi ukuthi bafunde. Lezi esithi thina yikolo zabantu abahlanyayo, yizo-ke ley'kolo ezisiza abantu abane-intellectual disability abafunda iviki lonke. Thina sithi mina ngifunde ezimeleni mina, kanti no, lo zimeleni when it comes to their hand angayenza into engcono ukudlula wena. Then labo bantwana labo kushuthi ukuthi kumele ukuthi umsukumele kusese eli. Schizophrenia bazalwane, labazalwane sihlala sibabona bahamba la badobha ama-dustbin, badla ema-dustbin, badla ukudla okungekho right. Uqale afana nami nawe, but waqala nge-stress esisimple lesi okhopha ngaso, salevela i-stress saya ku-depression. Ama-symptoms e-depression it's when uzivalela, ungasafuni ukubona abantu, ukwatela wonke umuntu, uzwa nemisipha la ibhlungu namahlombe abhlungu bese uyakuziba. Sidlule futhi i-stress ngoba wena uyasinesa. Siya ku-schizophrenia, kula ubona khona abantu bahallucinate. Ukhuluma I1, ubona abantu wena ongababoni. Ukhuluma nabantu nina eningababoni yena uyababona. Mentally akasekho right, sesijumpe saze sadlulela. That's why ngithi sonke njengoba sisesekhona la mentally we're still healthy. Engikushoyo bazalwane, siyacela i-mental health ibalulekile. Mhlambe yikho ungasakhoni nokukhopha esontweni noma ungakhoni nokubekezela abantu esontweni yingoba mentally awukho right. Check your symptoms ukuthi u right na. Ngiyabonga bazalwane. Siyabonga kakhulu sisi.